Alikho elishona lingenazo ezalo yamukela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Isilo sigcobe inkosi yakwanyuswa. Kumele zihlelelwe izinhlekelele kanti le-NFP lilwisana nodlame lobulili. Izindaba ze-1KZN TV zifundelo siyabonga wakadumane nabezulu elidume esandlwane sanibona. Bebengangozulu beya emakheni abantu abebehambele umcimbi omkhulukazi lapho isilo misuzulu kwaze lithini sigcobe khona ngokusemthethweni inkosi yesizwe samanyuswa endaweni yasemgangeni ngaphansi kamasipala uMdoni. Inkosi uNgcobo iphinde ibe ngosihlalo wamakhosi kwisifunda uku. Ibekwe ngokusemthethweni esihlalweni sobukhosi besizwe samanyuswa, inkosi umbuso kaBheka Amazulu Ngcobo egcotshwa isilo samabandla onke umisizulu kaZelithini endaweni yasemgangeni ngaphansi kwesifunda uku. Isilo samabandla onke siveza ukuthi kubalekile ukubona amakhosi ekhombisa ubumbano njengoba bephume ngobuningi. Kubaleke kakhulu amakhosi asedlukulu ukuba isihlalo sengwenyama uma sizophakamisa nenabesilo omunye wethu ukuba sihlangane sibe munye sibe imbumbe ukuzomqinisa nokuzomuphakamisa nabesilo. Nenze nina bendlovu njengoba nenza mhlangena esibayeni ngithatha isihlalo ngihlukanisa phakathi kokuba umntwana nokuba ingwenyama. Ngithokoza kakhulu makhosi ukuthi lokho engikubonayo ukuthi nakimi nakwenza namanje nisaqhubeka ngakho. Isilo sithi ubukhosi abufundelwa kodwa ukhonjwa umunwe kaNkulunkulu. Sizwe sikaMageba akufundelwa lokho. Akufundelwa lokho. Uthi uvuke ekseni kadolele ungumntwana uvuke ekseni thoka usuyisilo wena. Akufundela awubizwanga wadonswa ngendlela. Umuntu kaNkulunkulu usuke usukhombile nabesilo. Ungqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu uthi njengoba bekuzogcotshwa inkosi yamanyuswa yaqala ngokuyothela amanzi kwisilo. Ngaphambi kokuthi sifike kulolu suku lwanamhlanje kuyiphoqile inkosi yenu Nyakene uMapholoba ukuba ihambele esigodlweni iyothela amanzi endlunkulu. Nokuwumgomo obekiwe emthethweni ukuthi ngeke inkosi ikwazi ukugcotshwa ngomthethweni ingawathelile amanzi. Ngempela njoba isilo silapha singakufakazela ukuthi inkosi uNgcobo yawathela amanzi. Inkosi yesizwe samanyuswa ebigcotshwa ithi bonga ubumbano lomndeni. Umndeni wami wakaNgcobo ngicela ukubalula lokhu ngonyama ukuthi isibusise esikhulu esifike nalomcimbi kube sokuhlangana komndeni ongakazi uhlangane usuka kunezingxoxo zokuhlala kwamehlalweni kodwa ngokuthi ingonyama ithe iza emanyusweni zahlangana izizwe zahlangana izindlu zathi yethu lengane eyoma phambi kwengonyama. Ithokoza kakhulu nje ubunye. Isilo siphinde samemezela umnomzana uZondi osanda kuqokwa njengeso lesilo waphinda wamgixabeza ngesinye isikhundla sokuba yinxuso lesilo. Lo mbiko beniwethulelo zamando sicele kwezindaba ze-1KZN TV ngisemgangeni ogwini. Kuqhuquzelwe omasipala ukuba kwisabelo mali abanaso beqikelele ukuthi iyaba khona imali yokubhekana nezimo zezinhlekelele. Lokhu kuvele ngesikhathi umasipala weLembe unengqungquthela yokubhunga ngezinhlekelele ebizwa ngeLembe Disaster indaba ebisebhalitho eThekwini KwaZulu-Natal. Owamnyango wezinhlekelele kwisifundazwe KwaZulu-Natal uthi umasipala abangalindi kuze kube nomonakalo odalwa isimo sezulu
bese bebona isidingo sokuthi babe nemali eqondene nezinhlekelele ezidalwa isimo sezulu. And the worst part, lena ke ngizobheka abahlonishwa. The worst part nakuma managers, senior managers, the impact is setting us back as a government in terms of service delivery. Because if we IDP yakho you have planned ukuthi these are the programs engizowenza kule financial year, ifika disaster boom kube nje yaya kusho ukuthi yonke le budget that was planned ukuthi yofakela amanzi kube nama water scheme emphakathini noma kwenza imigwaqo kwenza izindlu, that budget will be reprioritized ihambe yodila nalo yamonakala esubona lapha. That is the reality of climate change. And we need then to change our minds. Wonke umuntu manje must have a budget for disaster management. Okamasipala wesifunda iLembe uthi mhlaba abanawo bewomasipala kepha engaphansi kwamakhosi banayithemba lokuthi ukusebenzisana namakhosi kuzodlala indima enkulu ekutheni baqikelele ekutheni abantu abakhe endaweni eziyingozi. Mhlambe okwethu ukuthi sikhone ukuthi njengoba sinanenkosi la yesizwe ngoba si-communicate even ama-ward committees siyawa involve kwamanye ama-gathering esisuke sibe nawo kukhulunywa izinto ezizoqwashisa abantu ngoba kakhulu ezesiyilembe asinawo umhlaba sirilaye kumakhosi. Siyathobeka Nkosi yesizwe ukuthi ukuba khona nawe la sizokwazi ukuthi ulwazi lifinyelele even kuzona izinduna mangabe nibeka abantu ngoba irresponsibility yeinduna kakhulu ukuthi kubekwe abantu bese inkinga zibuya ziza kuthina njengohulumeni. Umeya wakaDukuza wenze isibophezelo sekusebenzisana nazo zonke izinhlaka. We want to pledge our support and we are going to be ensuring that we implement whatever strategies and plans that will come out of this indaba. Masibonge bakithi singaze sone. Ngqongqothela ithathe izinsuku ezimbili kanti usuku lwesibili bese liqondene ngqo nomphakathi. Kodwa bokhosibisi wesindaba se1 KZN TV ku channel 261 ngisebhalitho. Iqembu le-NFP esifundazweni KwaZulu Natal lithi lizibophezele ukulwa nesihlava sokuhlukunyezwa kwabesifazane nezingane. Leli qembu linxusa uhulumeni ukuba anyuse amaxhama kwimikhankaso yakhe yokulwa nalesihlava. Unobhala wesifundazwe waleli qembu uZonxumalo uthi njengeqembu bazibophezele ukubamba iqhaza ukulekelela amalunga omphakathi ukuba angabi izisulu zodlame. Iqembu le-NFP KwaZulu Natal libambe imashi enokuthula ehlose ngayo kulwa nodlame lwezobulili kanye nokuhlukunyezwa kwabesifazane nezingane ngaphansi komasipala womhlathuze. Leli qembu liphinde laba nenkonzo yokulwa nalesi sihlava ebibanjelwe eSikhaweni TVET College. Uhlalo leqembu lesifundazwe uMbaleshinga uthi iqembu le-NFP lihamba phambili ukulwa nodlame olubhekiswe kwabesifazane nezingane ukuthi bakhathazekile ngokwanda kwegameko sokuhlukunyezwa kwabesifazane nezingane esifundeni ekhingcetshwayo. Iqembu le-National Freedom Party lapha KwaZulu Natal njengoba sazi ukuthi sizolontsha nje ngalesonto ezayo umcimbi lo we-16 days of activism uhulumeni ewulontsha. So njengeqembu ke sithe sibe amavulandlela sihambe phambili ukuthi sikhulume ngalolu bhubhane lolo likhona, kodwa futhi saphinde sakhetha le ndawo yasekhingcetshwayo ngoba inezigameko eziningi ekubalwa kuzona ezenzekile nalapha endaweni yasemfolozi nakhona la ekhingcetshwayo kunama cases. So sithathe lelo thuba ukuthi sihlanganyele nabantu sihambe sibafundisa sikhuluma sibanika imiyalezo ingqombe zethu sibhale nezinamba kubikwe kuzona ke. Njengoba kubhekwa okhethweni lohulumeni bezindawo ngonyaka ozayo leli qembu lithi lisemkhankasweni ukuzidlela kabusha ukulungiselela ukhetho. Le-NFP lisemkhankasweni okuyivuselela njengoba kuza nokhetho lohulumeni basekhaya ukuthi abantu bethu ke sibanyakazise nje ukuthi bakhumbule ukuthi la ibekhona mabasukume basebenze ngamandla basebenzele iqembu. Unobhala leli qembu
uZodwa Nxumalo uthi abantu abayizisulu zokuhlukunyezwa kumele babike ngezigameko zokuhlukunyezwa kwabo. Thina siyi-NFP namhlanje sithi sicela ukuthi bazi ukuthi kufanele bakubike lokho. Sinabo-ke inhlaka kufanele kubikwe khona. Akhona ama-social worker, akhona amaphoyisa okufanele kubikwe khona uma ngabe kukhona ukuhlukumezeka okukhona. Sithi-ke sizomemezela lokho kubantu basemhlathuze kanye ne-KZN yonke siyi-NFP yakwaZulu Natal ukuthi ake siphumele kulo 16 days of activism ozoqala ngomhla ka-26. Sesiuqalile vele njengamanje sithi ngoba vele sesiyakuwona. Sithi ake siubhekele sibheke siyumphakathi ama-communities akhona njengoba kukhona iy'nhlangano ey'khona la abezenkolo bakhona ama-NGOs akhona bakhonela khona ukuthi sizokhulumisana nabantu bethu esinabo ngoba eqinisweni umhlukumezi usuke esekhaya. Ezindabeni ze-1 KZN TV kuba iNkosenhle Mthembu eSikhawini. Inhlangano yokongiwa kwezemvelo esifundazweni iEzemvelo KZN Wildlife ithi ucwaningo luveza ukuthi abantu emphakathini abanalo ulwazi ngohlaka olulwa nokuphulwa kwemithetho eqondene nokongiwa kwemvelo. Isho kanje ihlanganiselo lophiko lwezisebenzi ukuzobhunga kabanzi ngezingqinamba ezibhekene nazo kanjalo ke nokubungaza lolu suku olubizwa nge-Environmental Management Inspectorate. Lolu hlelo ke belubanjelwe enhloko hhovisi yalenhlangano iQueen Elizabeth Park eMgungundlovu. Inhlangano yokongiwa kwemvelo esifundazweni ezemvelo KZN Wildlife ithi izisebenzi eziqinisekisa ukugcina kwemithetho yokongiwa kwemvelo sidlala enkulu indima kwi-province iwona bhekelele labantu abazi ukuthi umthetho they are above umthetho abazi ukuthi umthetho bawuphethe ngezandla so siyabakhombisa ukuthi kufanele kube khona i-compliance kufanele balandele umthetho ngoba ukhona for a reason. Now isikhathini esiningi uthola ukuthi kuba ne-pollution abantu balahla izinto sesijwayele nalobona amanapukeni ngisho ey'ndaweni ey'ngafanelekile no illegal dumping bezinto ey'nkulu nezoma-building material uthola ukuthi abantu ba-overharvest izinto bazithatha ngapheko kuba kufanele ngabayithatha olwandle abanye uthola ukuthi izinto nje eziphathelene nokuntshontsha kokubhejana niyenizwe kuthiwa ama-rhino horns abantu bayawamove bawayisa phesheya so labo bantu benza leyo msebenzi lo kubheka ukuthi abantu they are in compliance and with the law. Mangabe sithola ukuthi labantu abakwenze lokho ekufanele ngabe bakwenze yila kungena khona labantu ekuthiwa ama-green scorpions. Enye yezingqinamba lezi zisebenzi ezithi zibhekene nayo ukusebenza kwezinkantolo. So mayifika enkantolo uthola ukuthi mhlambe ke uprosecutor noma ijustice ayinayo i-understanding ukuthi ama-act esebenza ngawo imaphi. Kusemandleni ethu ukuthi siwasebenzise lawo mandla esinikezwe wona ukufundisa i-judiciary ukuze sikwazi ukuthi ama-cases ethu a-prosecute ngendlela abe successful because in most cases noma sinayo yonke i-evidence but mangabe i-legislator noma i-court ingenayo understanding deep kuye kube nenkinga ukuthi i-sunshine ingabe yile kuze kube ngazi ukuthi izephula umthetho mhlawumbe azuhloniphi umsebenzi wethu. Ukhozi uthi usehlala emhlangano nezibantshi kanjalo nabashushisi ukuqekelela ukuthi ubulungiswa buyenzeka. Emakudinga benze ama-further investigation abasazisi ukuthi basenza mhlawumbe uphenyo oluthize kodwa singaboni sesithola ukuthi i-case seyiwithdrawile enkantolo ngaphandle kwe-information ukuthi babuye bazosi-inform. Kanti laba baphinde bamkeliswa izitifiketi ezibagunyaza ukuqhuba umsebenzi. Uma uyi-Environmental Management Inspector Grade 2 usuke unama-powers nama-mandates a-peace officer ukwazi futhi noku-enforcer i-compliance umonithe kwi-environment so kusho lukhulu kakhulu kuthina lokho ngoba sesizokwazi ukuseva imandate yethu ye-organization kuma-protected areas nangaphandle kuma-protected areas kwi-district ngoba njengoba sikhona yonke into emayelana ne-environmental law yenziwa yithina so manje bekunzima before singaka-designate ngoba ama-powers ethu abe-limited kakhulu obekugcina kwenza singakwazi ukuzenza ezinye izinto ngenxa yokuthi ama-powers asinawo. Ezindabeni ze-1 KZN TV ngu-Ayanda Dube kusemgungundlovu. Ake sihlabena nalikhe futhi hlangabeze nezinye futhi masibuya. Ake sikubingelele siphinde sikwamukele ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko zamba phambili namhlanje. Isilo sigcobe inkosi yakwanyuswa. Kumele zihlelelwe izinhlekelele kanti le-NFP lilwisana nodlame lobulili.
Umnikazi wenkulisa eyaziwa ngokuthi kusentokozweni creche and preschool ekuward 18 eMthwalume ngaphansi kamasipala waseMzumbe untula-ke uxhaso ukuze ibhaliswe ngokusemthethweni kwaziseke ilusizo kakhulu emphakathini. uNtokozo Shezi uthi ukungabhaliswa kwayo ngokusemthethweni kumphazamisa kakhulu-ke ngoba-ke ingalutholi uxhaso futhi-ke uphahla lwayo izindonga kakuphephile futhi nezindlu zangasese kabanazo ngakho-ke bacela uxhaso. Owesifazane osebenzela inkulisa yaseMthwalume uthi isimo abasebenza ngaphansi kwaso sinzima njengoba bengalitholi uxhaso lwahulumeni. Lona owesifazane okwinkulisa entokozweni creche and preschool uthi ziningi izinselelo ababhekene nazo. Asilethwanga imali, saletha uthando lwezingane nokuthi ibe khona le creche yenziwa uthando lwezingane ngoba phezulu kweinselelo zonke sinazo, izingane sinazo ziwu68 zizonke. Kodwa okwamanje na ke shuthi siyazama noma kunzima ukusebenza kungekho uxhaso silitholayo. Siyazama khona manje ifence umthetho uthi la khona izingane kumele ukuthi kubiyiwe kahle kube negate. Njengamanje asinalo igate kanti futhi akubiyelwe kubiyilwe nje kahle kodwa kubiyanga shuthi kuze kuphelele kahle yonke indawo. I-roof yethu iyavuza njengamanje nje. So njengoba sihlala nezingane kunezimo la okubone khona ukuthi makunetha ngempela kunzima. Iqhuba uthi amaphepha bedingwa umnyango wezemfundo ukuze bakwazi ukufaka isicelo soxhaso imabe walungise kule nyanga esikuyo uLwizi. Kune process elandelwayo ka-education awuveli ungene nje. Kufike ubhalise ube ne-NPO, uregister ube ne-partial care ne-program certificate. Okwamanje sesinazo zonke ke le certificate. Sesinayo i-NPO, sinayo i-program certificate, sinayo i-partial care. Phela ukuthi ungene ngaphansi kohlelo lokuthi uxhaseke kune process futhi ephinde ilandelwe ne-budget. Okwamanje ngoba sisanda kuzithola lezi zinto sizithole nini kuyona le nyanga le khona sithole lezi partial care ne-program. Shuthi sesilinde ngonyaka ozayo ukuthi makungeza maybe siyangena kwi-budget noma singene ngoba nabo bakhala ngokuthi imali abanazo. Obebacelela usizo uthi sebe nesikhathi eside befaka isandla kule nkulisa kodwa nabo amandla banawo ngakho badinga umsamari olungile ongasiza le nkulisa. They've had a lot of bad luck. They've been robbed, and in the last wind half their roof blew off when the children were inside, so it was very scary for them. So we want to help them. They've got nothing but they are very happy, so we're doing that. And Green and Gold construction company donated me 2,000 Rand. So now I'm asking, can anyone else better that or do the same? Because we really need it. Uthi njengoba nezindlu zangasese bengenazo basebenzisa amabhowa uyafisa bathola usizo lokwakhelwa izindlu ezincane. We'd like to try and get those little built-in toilets, little ones, because at the moment they just use potties on the side of the building here, which is very sad for the little ones, but they're all very good. They wash their hands afterwards. So that's what we'd like to do. Uthi baphinde babajabulisa ngokubenzela uKhisimusi ngaphambi kokuba bavale. We're doing it today, their Christmas party, because they close the end of November, and some of them go home with their elder brothers and sisters who are writing matric and that, so we wanted to get here today. Koba fisa ukuphonsa isandla kule nkulisa bangashayela le nombolo engezansi. Lo mbiko beniwethule lo Zamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisemthwalume. Isayinkinga namanje yokwebiwa nokudicelelwa phansi kwengqalasizinda ngaphansi kamasipala uthukela. Lokhu ke kuvele ngenkathi umeya walomasipala inkosi Ntando yenkosi Shabalala inengxoxo neziko lezindaba ze1 KZN TV lapho ke kuvele khona ukuba kwebiwe ingqalasizinda kagesi elekelela ukuphehlwa kwamanzi kanti ke kulomonakalo ukuthinteka amawadi amahlanu. Iphini likameya wesifunda uthukela uthi njengoba kuntshontshwa ingqalasizinda yamanzi kuthinteka amawadi amahlanu. Ngibika ukuthi sekunenkinga eaffect amawadi awu5 wonke umphatho wonke asenta amhlophe ugcina oqosela amanzi. So ke sayisithi ke mhlamba ke kusondele boye kuzowenzakalana. Aqalanga ke kulokho
baqale ngokusakha ama-valve wonke kulayini obheke endaweni yasemhubheni. Siyema kuzama ukulungiswa lokho no superintendent babe sebengenela kwasethwala umhlola ke lo sesithi sizodumisa nobona ukuthi ke into ehleliwe nje ukuthi akube into esikhathi eside abantu bengena amanzi. So ke umphathi udumele kakhulu nje kubi bengihamba nondaba ezitha siyobona ezinye zephethu ngiyomcela ukuthi ke yini abangasilekela ngayo ukurevive iphethu lokho kusho ukubuyisela abantu emuva esimina abasebedlulile kusona kepha kayikho into esingayenza ngoba isimilo sesikhona kodwa sinethemba ukuthi ke khona kwandaba ezitha khona ukuzosilekela ngakho ukuthi abantu bekwazi ukucosha amanzi. Kanti inkosi uNtando yenkosi Shabalala uthi lokhu kuveza ukuba kunenhlese yezepolitiki. Kukhona nje isandla sesithathu noma isandla esinomboya esikwazile ukuthi sizophazamisa lolu hlelo. Akukho ke singakwenza ngoba omunye wathi yini singafaka ama security ngoba kuyavandalizwa all over. Sazama sawafaka. Kwafika uAG, mayifika uAG wathi imali eningi uthukela iya kuma security. Kanti yini core function yethu? Ukunikeza abantu amanzi, not ukuqasha ama security. Then saba ne audit query. Hayi bafanele siwanciphiseke manje. Na uthi yawanciphisa ama security kwenzeka kanje ugcina ungazi uzokwenza njani manje ngenxa yabantu abangenawo onembeza abacela phansi inqalazinda yethu. Kodwa ke phezulu kwakho konke lokho elethi security sekusomandla ngoba lo wenze lokho asibona abantu abakwazi ukuqalekisa kodwa siyafisa engathi uNkulunkulu angangenelela. Uqhube ngokuthi sebebuyele kulungiseni imithombo ukuze umphakathi ukwazi ukuthola amanzi. Ugogo ongenangane ezoyomkhelela amanzi emthonjeni njengoba Dr. Mekade yasho ukuthi sesibuyela amathini asiyolungisa imithombo siklini imithombo ukuthi ngesikhathi singakabi nayo imali yokulungisa la asibe silungisa imithombo bakwazi ukuphuza abantu uma ngeke baphile ngaphandle kwamanzi. So impilo ke iyashayisana ngoba kade ngizwa nje omunye umasipalado siwe enkantolo ukuthi uyahluleka ukuhlinzeka abantu ngamanzi. Esimini esinje uma abantu behamba beyoteleka bese kuqhamuka o chapter 9 institution bezothi uthukela lahluleka ukuhlinzeka ngabantu ngamanzi uphendula uthini la? Yes, bozofika kuthiwa abantu batholela amanzi namhlanje answer is obvious abawatholanga kusho ukuthi uhlulekile. Kanti ngomsebenzi wamanzi othukela uchaze ngomonakalo owenzakala kule ndawo. Baqale nje basibulalela la mawuzobheka la nje lokhu sister indaba ezethu mhlambe sizohamba siyobona zonke lezi zinto lezi zithengwa ngemali bayikhiphe zonke ukuze ama-valves ukuze kuphuma amanzi masidumisa amaphampu kuphuma umoya bakukhiphile lokhu amaringi lawa abakulahla basaha basaha yodwa sarealize ukuthi masihamba amanzi aphuma bheka phezulu sabuya sazoyishisela ukuze kuqhubeke amanzi. Siteste qeda kuyishisela nje ngakusasa basahenye. Bekuthabeka kadla endabeni ze1 KZN TV ngisothukela. Ake sihlabena nali ikhefu sihlangabeze futhi nezinye masibuya. Ake sikubingelele siphinde sikwamukele ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko zihamba phambili namhlanje. Isilo sigcobe inkosi yakwanyuswa. Kumele zihlelelwe izinhlekelele kanti le-NFP lilwisana nodlame lobulili. Kuleli qophelo ke singena sijule engosini ezomnotho. Irandi lakuleli 17 rand 25 cent maliqhathaniswa nedola lasemelika libe u22 rand 58 cent maliqhathaniswa nopondo seBrithani liphinde libe u19 rand 19 cent noma 90 cent maliqhathaniswa neeuro lase-Europe. Igolide ke lona lingu$4,046 77 cents i-ounce kuthi uwoyela ongahluziwe ube u$63.38 cents umphongolo. Ake sikubhekele ngosini ezemidlalo. iLamontville Golden Arrows kumele ikhokhele umgadli uNox Muthizwa izigidi zamarandi ngaphambi kokuthi ivunyelwe ukusayina abadlali abasha ngokwesinqumo esithathwe yikomidi leFIFA elixazulula izingxabano iFIFA Dispute Resolution Chamber. iFIFA ke iyalele abafana besithende ukuthi bakhokhele lo mdlali odabuka eZimbabwe isamba semali elinganiselwa ku$2,178,000 wamarandi ngokunqamula ke inkontileka yakhe. Inkontileka kaMuthizwa ne-Arrows bekufanele ke iphele ngoJune ngonyaka ozayo kanti ke iFIFA ikubeke kwacaca ukuthi iArrows kufanele ke ikhokhe le mali isiphelezelwa ke nayinzalo uma ke silokhu kwesiqhubeka isikhathi. Uma ke kungenzeki lokho
Leli qembu ke elicitshwa nguManqoba Mnqithi angeke lize likwazi ukubhalisa abadlali abasha amawindi amathathu ezayo okuhwebelana ngabadlali. Nasike isimo sezulu esingalindeleka kusasa. Ziyaguqa besikuphathele zona namhlanje sihlangabeze noma kanjani futhi ngomsombuluko ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile